Hawu, la phansi. Hayi lapho ngapha. Ngenze njani manje? Imaka ngizokutshela. Yasho uzohlala lana. Lana. Lana Hlala lapha ngithi wena. Hlala la. Yebo. Shona ukuhlala lana. Roba nawe hlala ngala. Manje nginike amakhadi. Wagcine waphekise phansi. Ithi nginikeze futhi. Oh hayibo ubukani wena hayi wena musubuka amakhadi ami kanti wena yini hayibo buka amaphepha akho wena hayibo dlala lapha Bafethu nenzani? Sidlala amakhadi lana. Uyafuna ukudlala nathi? Hayi animeni isikhathi esincane. Nidlalani? Intandokazi yami yazi, i-challenge. Umqhudelwano yini lokho? Awazi ukudlala i-challenge wena? Cha. Habe ini? Kulungile. Akunalutho. Ayilutho le lithi nginifundisa avilula. Ngizomfundisa futhi la kulungile. Kulungile ke wena buka wena udlale ngoba wona ugcina kuwini. Wozani ngiyazi ukuthi ulambini. Sekuyisikhathi sokudla manje. Yebo gogo sesiyaphaka. uRupa ngimboni la bengimcela uthenze isopo. Rupa namangazi Upho Viraj no Pramod. Bekangafika kwamanje kuyobe mamatasa ngomsebenzi. Wamatasa emsebenzini. Abazini ukuthi abakwazi ukugeja isidlo sakusihlwa. Ngizomfonela uViraj mhla simbambekile emgaqweni. Oh kulungile thina mengifonela uPramod. Mhlawumbe ubamezeleke ngenxa yemvula. uViraj akalibamba ucingo. No, Pramod akabambi ifoni. Kanti upho Vishwarup. Maye ngabe umthumile ukuthi akwenze umsebenzi othile? Cha, wena nje umthumile. Yindaba abanyamalala ngesikhathi esodwa. Ya, dlela lokho. Ya. Kokho lokho. Hey. Oh. Kanti upho Vishwarup. Maye ngabe umthumile ukuthi akwenze umsebenzi othile? Cha, wena nje umthumile. Yindaba abanyamalala ngesikhathi esodwa. Ya, dlela lokho. Ya. Kokho lokho. Hey. Oh. Ngabe sekwenzakaleni? Ukona. Vishwa hayibo Kanti manje akhuluke manje yini? Sesenzeni kani manje? Hayi sekukuningi kakhulu manje. Hayibo. Siyabuya manje. Woza. Cha, ngishilo ngaphambi kwasiqale ngishilo. Wena ngiliqonde nje na. Ngiwinile mina yimi owinile. Wenzakalanda. Buka, angenzanga lutho mina kodwa buka. Umbhedo wano. Ngiyaxolisa baba. Ngikuthumela ukuthi wenze lokho. Lili ukwetshiwa ngithi. Isijezisi sana. Yebo. uAJ ujezise uLila ngokuthi ahlale ngaphandle kwendlu ubusuku bonke. Ini? Kodwa bekumele ahlale ngaphandle ubusuku bonke. Hayi ukuhlala ngaphandle nje, kodwa ami ubusuku bonke. Kodwa uvane wasihleka nje leso sijeziso. injalo.
Awumbuke nje ngaboni nokuthi ujezisiwe. Anibuke nje indlela aziphethe ngayo. Ngiyanitshela nje akumfanele nhlobo ukuba Shweta. Kuhle. Ukuthi nawe le ntombazane nje siqalile yamthuka ulila manje. Isimo sesiqala ukuya ngokuqina ke manje. Yabona AJ lokujabula kwakho konke kuzogcwala ububi nezinkinga. Ngiyavuma ukuthi wenzile iphutha. Kodwa uze kulendlu njengesivakashi. Ulila ke umakoti walendlu. Ngakho ke awunalo ilungelo lokuthi ufike la kulendlu uzomthuka. uAbraham usemjezisile kunjalo. Wasamkela leso sijeziso ngenhliziyo emhlophe. Akekho komunye umuntu okumele ukuthi amtshele lutho ngalokho. Kodwa gogo mina lena ke inkinga yalapha kulendlu weShweta. Ngcono ukuthi ungakhulumi lutho. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLwesihlanu on Yours Truly. Zizonke sisonke DSTV channel 169.